Asibingelele Mbolani KZN TV sikwamukela hlelo lethu la namhlanje loengqikithi la suke sithi ake sihlale sibonisane ukuthi ngeke sikwazi ukuthi silekelelane sisizane enkingeni esisuke sibhekene nazo kanti kakhulukazi ke kulenyanga sobe sithinta kakhulu ama topic athinta abantu besifazane nempilo nje kumuntu wesifazane mawufisa ukuba ingxenye inhlelo zethu 1035 7898855 noma uthula m1.1kzntv.co.za kanti sibuyile futhi namhlanje sithi baphila abantu. Mbolani KZN TV kunjalo ngempela ke sibuyile namhlanje sikhuluma impela yona indaba yokuthi abaphila abantu besifazane sibadinga bephilile abantu besifazane sibadinga benamandla bengenazo izinkinga once wathola abantwana vele impilo ayibisafana njengomuntu wesifazane suke sekunezifo esezingenile nezinkinga nje sokuthi ubhekene nazo njengomuntu wesifazane kodwa mhlambe before singene kulakho dokotela sikubingelela sikomkelo hlelweni siyakubingelela kakhulu nokuthola nababukeli. Siyabonga kakhulu ukuthi singene kahle sikhulume kahle kuyinyanga yabo abantu besifazane sothinta izinto ezithinta bona. Okunye kwako okushoyo ilokhu kwabantwana, okunye kwako okushintsha kweshape yomzimba neaging bese kujika zonke izinto. Mekusaseqaleni kusuke kukuhle. And then abantwana siyazi bayisiphiwo esivela kuNkulunkulu. Imizamo esiyenza kusuke ukuba ready ukuthi mekwenzeka uNkulunkulu esipha sikwazi ukuthi sibe nabo sibagcina. Nanokuthi nathi sibe ready ukuthola abantwana singafani sivele sifeyile izilwane zibe zingcono kunathi inyoni inkukhu zakhe izidleke before zakhe amaqanda so nathi sikhuthaza ukuthi ke sifundise ngaloko nanokuthi sibonile nokuthula ukuthi imishado eminingi iphele endleleni kuba mnandi ngosuku lomshado uma seqhubeka nabo ubudlelwane noma ngashadiwe kusabhekwe khona uthola ukuthi kuphele endleleni ngenxa yonga-understand izimo nokushintsha komzimba womuntu wesifazane kanye nama-challenges ahlangabezana nawo. Baphila abantu. Khuluma into ezibalulekile dokotela because masikhuluma ngomuntu wesifazane usuyithintile indaba yokuthi vele once wathola abantwana umzimba mathuba ukuthi vele one akhuluphale ngoba useyancelisa udla kakhulu makhulu and uma umuntu wesilisa ezongena emshadweni enga-understandanga engafundiswanga ngomuntu wesifazane noshintsho lizokwenzeka emzimbeni womuntu wesifazane vele lowo mshado vele usuzofeyila. Lo mshado impeleni nje noma nobudlelwane obheka emshadweni ubuphela before buqali kuba mnandi ngosuku lo mshado noma kulethwe impahla noma kwenziwani kodwa as time goes on umuntu wesifazane makashintsha emzimbeni akushintsha umzimba kuphela kushintsha nengqondo nematurity kanti nawo umzimba ufika kulesi sigaba lesa sokhuluma ngaso semenopause. Uthinta into ebalulekile ke kakhulu dokotela asekho nesidingo sokuthi ngithi as introduce udokotela because udokotela bayazi abantu ukuthi mayisefikile sisuke sasikhuluma ngokuphila kuphela. Angithi ke manje ke kusuke bemnandi zesikhohle nakuzisho sobani. Ngudokotela uPhilani Gasa ngiyama-herbalist professionally ngiqhamuke eHammersdale ngokuzalwa ngihlala eManzimtoti and then ngine-warehouse noma i-clinic engisebenzela kuyona i-wellness center ise-Hammersdale okuyiyona la ngiconsultela khona abantu bese ngisebenza ngocingo ukuthi ngikwazi ukufinyelelisa i-product la ikhona sisebenze ngocingo kodwa ifike la ukhona noma ngakuthiwa ukuphi. Ngiyazi ukuthi sikhulume kakhulu dokotela kahle sewuyimina engingatshela abantu ukuthi wawufunda kanjani umuthi awukazi uzohamba uyendumbeni uyothwasa awukazi uye emanzini uphume nenyoka but nje wakwazi ukuthi ngesifo esasikuphethe wakwazi ukuthi ulekelelwe umlungu wagcina nawe usufunda ukwenza imithi ukuhlanganisa amakhambi ngaphandle kokuthi uzuthola idlozi. Mhlambe vela asikusho lokhu singakufihli singananazi singasabi futhi singaxolisi ukuthi I'm a Christian isindisiwe and ngenhlanhla yami uNkulunkulu ukulethile nje kumina ukuthi ngilaphe kakhulukazi amaKristu lawa sabayo kuyinyangeni nasabayo ukuya kubantu abaphethe amakhambi so ngibe nenhlanhla ke sithi ukuthwasa ngesizulu umuntu makwathi ukuthwasa ucabanga izangoma nani cha mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngigule ngiphathwa ama-ulcer esikhundleni sokuba ngihlinzwe ngavele ngakhetha ukufuna i-herbalist nganenhlanhla ukuthola umlungu uJanice Hilton use-Hillcrest eKZN usekhona uyaphila logogo namanje uyena kwangilapha phinde wangitraina ngoba ebona i-interest yami ukuthi ngisizakalile ngase ngingathuli kwase kuba khona abantu alobethi nathi sisize wagcina ethe no hlala phansi ngivele nje ngikufundise ngahlala u4 years ke deskini naye
yena professional vele nayo yonke into njengomuntu omhlophe ke bona bahambe phambili kulezi zinto thina ngesikhathi sisala emuva ngalokho kobungoma ukuthi umuntu melapho uyisangoma noma uyithwasa noma yini kungekona ukuthi ngikubukela phansi ngisho ukuthi azange siqhubeke size sifike la mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngikwazi uku-understanda kokubili at the same time futhi ngibe ngumKristu so ngatraineka ngendlela enjalo ke uthe meqeda ngaphinde nganenhlanhla yokuthola ivoucher engisa eDubai ngafike ngatrainwa khona before iCovid ithe ifika mina ngiqale eChina ukuyibona nase-India nase-Dubai begqoka ama-overall amhlophe sifundiswa ngayo ingakafika eAfrica ingakangeni I think it was 2 months before i-announce la eAfrica South Africa specifically then emva kwaloko ke ngase ngiyabuya ke emva kwaloko ngakwazi ukuya kuZimbabwe nakubani la ngaphakathi eAfrica ngase ngibuya ke ngizofuna iunderstanding yokuthi amaKristu ahlukane phi nomuthi ngoba umuthi udalwe uNkulunkulu ngase ngibona ukuthi osishayeke la ekutheni uthola ukuthi umuntu ucula igospel kodwa akale yena umKristu akahlanganiseli utho neChristianity but uNkulunkulu umphila italent nevoice so umthola yonke indawo kodwa umthole esontweni uza ngoba ezoperform so nayo leyo kulapha injalo bakhona abantu othola ukuthi bambulelekile kodwa ukuthi abekho kwiChristianity esingashoko ukuthi siyabaxeka wonke umuntu uya ku endaweni ewuline wakhe I believe mina ukuthi icustomer necustomer linendawo eqondene nalo noma ibusiness nebusiness inemuntu oqondene nayo lento ukuthi uthi udayisa enye product ubuxheke enye product angizwa kahle so mhlambi it's high time ukuthi thina samaKristu siqale sekwi better understanding yokuthi ihlahla sikaNkulunkulu let alone ukuthi inhlobo nesihlahla yes ukuthakatha kukhona and when you go to the Bible lesinika ibackground yokuthi kwaIsrael kwakulashwa kuphela kodwa eGibhithe kwakuthakatha Dokotela ngiyacela ukuthi ngikubambe kancane ngoba kunento oyithintile ngifisa engihlezi ngiyibuza abefundisi now sengithi angiyibuze wena yini le eyenza amaKristu uma umnikeza hayi futhi mangimnikeza mayefica lo muthi lo ewufica ekhemisi lo okanje bodyguard noma efica lo wasentshonalanga lo wenziwa abamhlophe athathe lo wabamhlophe angabuzi ialtar ukuthi ialtar elenza lo muthi isiphi kodwa mayefica lo athi isiphi isigodlo esenza lo muthi yini yenza lokho kubazalwane yabo nje mangayiphendula mhlambe ngizoba rafanyana mina oqala ngizokusho ngingananazo ukuthi sibrainwashiwe thina sinalento yabo nje ake ngisho le eseceleni example yale ngiphendulayo ukuthi sinalento ukuthi izikole zabelungu zingcono kunezikole zabantu abamnyama sathi ingane zethu ngilinganisa ngomuthi sathi ingane zethu sicabanga ukuthi zingcono mayise private school i-research eyenziwe ithola ukuthi abantu abafundisayo lapha ema-private school I'm not attacking them abanye babo they are not qualified because ayimele bathatha nombani o-understand that subject afundise lapho and iningi into enzeka lapha ehlukumeza ingane zethu nangala ekulapheni sine problem yokuthi we believe ukuthi ekhemesi kungcono kunasendumbeni whereas umuthi usuka endumbeni uyongena ekhemesi mawusuthola ekhemesi awusekho endumbeni manje sengombuzo ukuthi uright nengqondweni but ke enye into edlale a big role kulento esikhulumayo sikhumbula ukuthi inkolo ithe mayifika ne-education yafika nepolitiki so bekuphelezelana ngokuthathu okuningi kwakho noma okuthathu kwakho bekuzobulala into yomuntu omnyama ukuze kuvele izinto zase-west engathi zingcono kunezinto zabantu abamnyama right now abantu abakha yonke into eyi-construction ekhona even i-material abantu abamnyama umlungu uqhamuka ne-idea kuphela ame ngemuva now ingene ekukholweni ke kuyabhujwa ngoba umzalwane ufike anqabe ukuthatha imbizi makwathiwa imbizi kwathiwa iswasho ungcono uthi iswasho usibize ngebath salt ungasho ukuthi iswasho makwathi iswasho sekwenye language uma ifica ekhemesi ithi bath salt kulula ukuyithenga uyayibona naloko kuseyigubhu zithi medication eminye imithi nje la ekhona ikhona emakhemesi yabo and yenziwe ngento efanayo umahluko ukuthi silapha ekhemesi mina ke nansi iquestion yami engeke ngibabuze yona abahluleke ukuyiphendula ethi how come ukuthi ubalekele iboza
ukuthatha ingane ngeboza kodwa wakwazi ukuyothatha umuthi ekhemesi one-alcohol nama-drugs wazowufaka enganeni uthi uyakholwa uyabona ukuthi i-brainwashing iningi ne-understanding i-very poor kakhulukazi thina esamakholwa angazi ukuthi siblindwe yini because umuthi akachatha umuntu ubona ngathi awusakhona kodwa mengabe yabo right now khona itolo engakutshena ngazona engingabevunyelwa ukuzisho la ngoba zikhokhile sengiyayi-advertisela zidayisa uchatho zidayisa kuthiwa yini mail okulokhu uzwa phezulu qala bekwenziwa ngesigubhu bayazenzela abantu abamnyama ukuthenga emgwaqweni kukhona but sekusekhemesi ke manje ukuthenga emgwaqweni awukholwa ukuthenga ekhemesi uright noNkulunkulu so iningi misunderstanding yekhona yazi ukuthi ngimangalile dokotela ukuthi ufuyoteta esibhedlela ngisho nje lesa sabamhlophe unika uchatho manje kuthiwa chatho ufuyoteta exactly so okusho ukuthi izinto zethu bayayibona kodwa angazi ukuthi kusala kuphi kodwa awuphawule ngakho ngeke bayipromote phela kodwa baqhamuka ngemuva bathatha zona ngoba njengoba ngichaza wena nje uchaza lo uchatho selitholakala emakhemesi nabo odokotela basho ukuthi sebenzisa uchatho mangabe uyothola umntwana before ukuze mawuphushe kahle iningi into enzeka lapha mengabe kutetwa so liyadingeka uchatho kodwa muza ngala ekholweni kuthiwa hayi nisebenzisa uchatho anikholwa abazalwane kusho izihlahla ezithathwe ensimini la ekhaya engadini lapha ngasesibayeni ayi seyitolo mbona KZN TV hlena udokotela seyitolo sebuya Asipende sikwamukela molani KZN TV sabukela uhlelo lengqehlena udokotela namhlanje ungabuza noma yini uzokwasekulekelele njengoba sikhuluma nje sobe sikhuluma kakhulu izinto ezithinta abantu besifazane njengoba kuyinyanga yabantu besifazane nokuthi singasizakala kanjani dokotela yazi ngiye ezitolo usaphawula ngento ebaluleke kakhulu and enye into asibuzi nokuthi okay mangizodeta ke lolu chatho imbizani ke lefakwe phakathi siyenze ngoba kusuke sekusho umlungu I-trust ngithi yebala I-trust nje yebala kuyona yonke into ngisho isibhedi into kodwa ngoba uyitshela umlungu uyitshelwe esibhedlela uyitshelwe udokotela uyitshelwe umuntu wase-West ungcono umuntu wase-West nomuntu wase-Africa enye into edala ipoverty kuthini ile nkolelo ezinye izinto ngabe sithola local sithole cheap kudala sengifuna ukudlula kule topic masinyane kudala ubuthola ukuthi emakhaya abelungu isikhathi befika nginepolitiki ke mina enzima abelungu isikhathi befika bafice kukhona ugogo uDlamini okubhemisayo mawuphethwe ikhanda kukhona ubaba okuchathisayo khona okutshopayo mengabe inyawo zakho ivuvukele kukhona okugqumisayo kwabantu basendaweni futhi bengakhokhisi ngalo ndlela abelungu babona ukuthi iningi imali uyabona nje ezintweni ezinye esingayinakile inkomo bafike sinenkomo thina inkomo namhlanje sithenge emaplazini abelungu uyabona iningi inkinga esinayo ethinta ipolitiki ithinta inkolo bese ithinta nokufunda ukuthi sifunde kakhulu okunye ukufunda kwethu kusenza brainwash ke kakhulu because ezinye izinto zithi zisimple zvele sicomplicate now namhlanje bengifuna ukukhuluma kakhulu ngemenopause bese ngena kwi-infertility menopause isikhathi esifica umuntu wesifazane kudala besiba u45 weminyaka kuya phezulu namhlanje make wano35 imenopause yaqala uma imenopause iqala kusuke kukushintsha komzimba womuntu wesifazane okungathi mhlambe uphathini wakhe umkhwenyana wakhe mengafundisekanga kahle nomshado ungaphela ngisho umjoloka ngithi yabona baba no35 basuke bese ayitshela ukuthi bayiyouth uyacabanga ke uyacela umuntu uyakhokhelwa usengena kwimenopause at the age of 36 or 37 so umuntu ophathini wakhe uma engafundisekanga kakhulu ekahle lo wesilisa naye usifazane engawu-understand umzimba wakhe ukuthi uyashintsha ku-easy ukuthi lo bobudlelwane busheshe bushabalale buvele bube nenkinga ezisicabange thina esingafundisekile kahle ukuthi angathi sithakathiwe kanti masohlala phansi nabo uya understand ukuthi no wena usifazane nemnyamngaki busothi kwenzekani emzimbeni wakho utholeke usezokutshela ukuthi 1 umzimba wami senguzwa ushisa kakhulu ebusuku kushisa kangangoba ngiyambatha ngibuye ngingambathi so mengilele nomuntu wami engathi kadudula ingubo ngidudule kwayena
because akukona kuphela ukushisa komzimba nendlela yemuthi amamuthi ayashintsha ayafluctuate ehla enyuka so ngelinye ilanga uvuke ngakukhulumisi wena phathini ungazi ukuthi kwenze njani hayi sisukile into yakhona akakukhulumisi asikho isizathu futhi akazukukhulumisa mhlawumbe usuku lonke so monga understand wena umuntu wesifazane ukuthi njengoba esengene ku menopause uzoba nekhathi la ecasulwe into engaziwa umuntu la endlini ukuthi ucasulwe yini kodwa ucasukile full all of a sudden usathi ucasukile useneme kakhulu anisazi ukuthi usewineni uyabo so yes sofonela ubani noma kungena imessage ethini uyabona so ugcina umuntu wesilisa ususpicious for nothing because lezi zinto mungayi understand ama dynamics azo okunye okwenzekayo umuntu esifazane esithweni sangasese sakhe uba dry kakhulu kufanele kuze kusetshenziswe ama oils athile of which now start noma yini siyifake lapha ngoba kuyingozi kakhulu ufanele umlinde uthathe isikhathi ukungena egiyeni noma kuthiwa ke usebenzise something yokulubricate but kuzothatha isikhathi ukuthi abe kwimodiki kwesinye isikhathi imudi ingabibikho at all so ila sithi khona uselahle libido uselahle nje ukuthi kusho ukuthi ukujabulisa nomlingani wakhe into engekho cabanga ke umlingani wakhe engayi-understand le part ukuthi kukhona le symptom usezoyitshela ukuthi kusho ukuthi khona la ijabula khona la ekhaya ngisho ngilele nayo ududula ingubo ududula yonke into uvula iminyango uvula ama-aircon uvula nama-sliding door so abuye athi avalwe futhi useyagodola ngithi ngisalalele lo kathi eyawungiyeke nawo uhambe lala noma ikuphi uyabo so umuntu wesilisa ugcina uconfuse eminingi imishado iphelile ke nokuthula lapho kuleyo misunderstanding yemenopause akukona lokho kuphela isikhumba sakhe siba dry njengoba kuba dry lapha kuba dry nesikhumba kuba ngazuthi uba neeczema aphinde futhi kungabi inkinga siyakhumbula ukuthi inwele zimile esikhumbeni so uma isikhumba sesi engathi si dry njenge-eczema useyaqala nenwele ziyaqothuka siyababona abaningi bagcina begunda because uma ifaka noma yini kwayona iyashisa njengoba umuhla nje uyifakele kwayona ukufika endlini angathi angayilahla lapha ayilahle kude because kushintshile okunye okwenzekayo ukuthi ke uthola ukuthi mevuka ekseni amehla wabuki kahle kuba ngazuthi usemanzini awasabuki kahle amehlo kuba ngazuthi amehla akhe adinga ibuko so wonke lama symptoms aholele ekutheni uma ingatrithwanga lento okokuqala i-treatment yokuqala ukuthi uphathini wakhe onayo la endlini aka understand lento yes abanye besifazane mukhuluma naye ukuthi uhamba edrobheni athi nje ngathi ngihamba ekseni ngibuye nje ebusuku sekulele wonke umuntu akadingi ukubona ngane akadingi emkhwenyana afuna ukukhulumisa umuntu yabona so uma uhlangana naleso simo wena ungathi hayi usekomile yabo ubehambe nje ubona indoda kathi cha ufike la engasafuni khona imudi amamuthi akhe eyaphansi eyaphezulu engasavuma ukuthi ame ndawonye and then ilibido iyaphela i-appetite iyaphela umazi ukuthi udlani umazi ukuthi uthandani Dokotela sithi kuzo zonke lezo zinto lezo kukhona esizobanikeza khona ukuthi bekwazi ukuthi belekeleleke Dokotela inhle kakhulu lento esiyikhulumayo because ngiyangizwa nabantu bekhuluma indaba zoma hot flashes sekungathi nje sekuyinto right ngathi into engenayo indlela yokuthi ilaphe noma umuntu esizakala I'm happy ukuthi sikhuluma ngakho namhlanje and uthi njengoba sikukhuluma ingobusi izolikhona seyitolo Mkolani Khizana TV sihlelo Dokotela namhlanje masibuya ngapha ezitolo soke sithi ukuthinta kabanzi indaba ye-infertility leyo kungabatholi abantwana ukuthi idalwa yini kubantu besifazane Asipende sikwamukele Mkolani Khizana TV sabukela ihlelo lengqezi sihlena uDokotela namhlanje sikhuluma zona inkinga zabantu besifazane njengoba kuyinyanga yabantu besifazane khumbula phela ukuthi sikulethela konke okudingayo njengomuntu wesifazane nokuzokwazi ukuthi kukusiza yabona ke le esizoyithinta manje Dokotela ngenxa because ekuqaleni ukhulume indaba yokuthi imbiza yokuqala ukuthi umyeni wakhe aka understand isigaba osokuso yes before sifike kule itherapy leyo Right. Yeah. Now, I've seen le infertility ibulala imishado ibulala imizi. Yes.
umuntu wesilisa ezethi hayi kungcono ngihambe ngiyothola ingane ngaphandle ngoba shuthi la ekhaya ingane angeke ngize ngiyithola. Abanye begcina bexoshiwe bebuyele emakubo ngenxa yokuthi abakwazi ukwandisa umuzi, abakwazi ukuthi bethola abantwana. But manje dokotela wena ukhuluma ngathi kukhona usizo esingalithola namhlanje. Isukaphi ke yona lento ukuthi umuntu evaleleke inzalo? Okay. Yabona angiphendule lo mbuzo osemva kwaloyo othi i-therapy noma usizo lukhona. Ngifuna ukuthi silungise kahle khona so understand. Usizo lokuqala loku-understand ukuthi uphethwe yini. Right. Asikwazi ukulapha into nawe ongayi-understand. Uma sizokunika i-medication noma imbiza unga-understand ukuthi uphethwe yini, ngasekwenza kuyithathu uyayibeka ungayisebenzisi. Fanele kuqala u-understand ukuthi yini ekugulisayo. Kubalulekile ke ukuya kwigayina. Ku very important, not kubantu besifazane kuphela. Naba besilisa abaye ngoba lento yokuthola abantwana akuyona yohlangothi olulodwa. Iseyinhlangothini zombili. Yes. Abanye abantu besifazane abathwele amacala ongewona wabo. Abanye baze babuyiselwe emakhaya. Abanye bathukwe. Kuthi webeka ingane la sokhuluma nawe emva kwalokho. Okwamanje sawubheka umuntu ozozizalela izingane. Ahlale kabuhlungu umuntu esifazane isidingo singekho. Kube ukuthi ulwazi aliphelele. Ngike ngane experience ngiyeza kuyona yonke imibuzo yakho. Ngike ngane experience ukuthi kufike kumina umuntu wesilisa. Angikusho lokho ukuthi njengoba kuyinyanga kaAugust abantu besifazane bonke ngizoba testa mahala. Kusho ukuthi ngizokwenza consultation over the phone or uze kumina ngqo. I prefer ukuthi uze kumina. Uma kuyilento esikhuluma ngayo ngicela kuze nina nobabili ngeke ngimtest umuntu oyedwa. Makuyile infertility. Yes, mekuyile yokungabathola abantwana. Because iseyinhlangothini zombili. Ngine experience yababo wakwafika kumina ngisasebenzele eThekwini ku commercial. Ufika nomama osemncane kabi ubaba osemdala uthi ngilengane mina ilo ongazali. Sure. Ngamtest umuntu esifazane umshini engusebenzisayo u99.9 accuracy ama result. Wakhombisa ukuthi umuntu esifazane ufertile bengalala nendoda enama sperms nama semen aphilayo angamitha. Sure. Wasuthi kumbuzo inkinga ikuphi? Ngase ngithi mina mayisephumile umama ngicela kungena ubaba. Wathi ubaba no nginengane ngathi kulungile. Lento yama sperms babi understand ifana ne data iyaphela. Uma I data ne airtime iphela ayikho into engapheli. So ngeke usafona ngeke usakwazi ukugooglisha. Asingene emshinini. Ngamtesta ngomshini oqala wathi hayi lo mshini mhlambe emdala ngaqaqa omusha phambi kwakhe. Wathi umshini lo baba kasenawo ama sperms ayi quality yokuthi angamithisa. Ngaso sikhathi umama usesemotweni vela sengikhuluma nobaba mina. Wangitshela ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngimithisile ngathi hamba wenza iDNA yalo ngane because umshini uthi wena ngeke usamithisa muntu. So ngibuyela kulento ukuthi iculture yethu ke khona la isishaye khona. Isishaye ekutheni sicabanga ukuthi umuntu wesifazane kuphela okufanele amithe. Kushuthi angamitha ngisho edlule eduze kwendoda. Not knowing ukuthi kunembewu endodeni. Edingakalayo ongase kwenzeke leyo mbewu noma ikhona ayisekho quality. So kulo baba ngathola ukuthi imbewu ikhona kodwa imbewu ngeke isenza lutho. Kufana nokutshala umbilo ngeke sayikhipha ikhwebu. So ngathi mina baba wena usana ngane ngeke uphinde ube nengane until sizame eminye imizamo esingayenza. Now abantu ke besifazane bafela sometimes ubani. Secondly ekufanele sikunderstand kahle nokuthula. Kunabantu besifazane abazalwe bengeke babe nazo izingane. Stalo. Bese kuba nabantu besifazane nokuthula abasetshenziwe ukuthi abangabi nazo izingane. Ngobuthakatha ke manje abavaliwe straight. Uyabona kushuthi sinezinto ezo3 manje la esidila nazo. Ukuthi awunalwazi, okwesibili ukuthi awunabo abangani abantwana at all. Omunye ke olesithathu lo thakathiyo owes4 yilo othola ukuthi umzimba wakhe mengasaye kwigayina kulungiswe wona kulungiswe noendoda then imbewu uzothi misuka ngala ibene indawo okuhlala ngala bese yabathola abantwana. Nawo amanye ke ama symptoms noma ama causes obudedengu esibenzayo njengabantu besifazane ukuthi sidle starch kakhulu.
once wadla ukudla okuyistash kakhulu into yokuqala ozoba nayo i-discharge. Uma umuntu nje odla amazambane kakhulu noma uphuthu kakhulu noma ubhontshisi kakhulu not ubhontshisi i-rice kakhulu ujeqe kakhulu lezi zinto zine starch fanele sibe limited starch bese kuzoba ukudla okwama takeaways ukushuthi ukudla kwasema restaurant fanele sikunciphise oma pizza nobani lokhu kukhoza i-discharge yokuqala. Sure. Manje waqala wena discharge sekune problem ku system yonke. Okwesibili ukusebenzisa ama public toilets kakhulu. Oh yeah. Uma usebenzisa ama public ingakho kwezinye indawo kuthiwa lama toilet lawo staff kuphela. Yabo akungeni nombani. Lelo ubhale linye ebhala uboss ukhiye kuyena usekhukhwini. So kubalekelwa izifo ezithathelanayo uma waqala wane infection STI uyaqala ukwazi uba uyibuthe wanoma isiphi isifo sesitho sangasese bese kuba ukulala ebudedengu nokushintshanisa upartner ungasebenzisanga ama condom ngaphandle kokusebenzisa ama condom asebenza kuleli side leli lenyama thunyama bese kuba khona spiritual that is where we recommend ukuthi uma ulale nomuntu ongamqondi kahle thola izinto zokugeza njalo geza because ama spirits athathelana kanjalo ugcina ungumsangano mhlawumbe ulala nomuntu okhipha isisu noma ulala nomuntu oyinkabi leso spirit sokuthi ubulela abantu lapho ulale nawe ngoba ezokhipha lezo zinto yes uzosala kuwena and into zakho zivele zibe emnyama uthi na yonke education ne qualification ne experience uthola ukuthi akukusebenzeli so enye into ke leyo fanele sinake sabantu besifazane ebese kuba ukuba nama period angaqondakala ukuthi anini ashintsha eduze futhi igazi lakhona alibovu igazi lakhona libende and linama clots nokuthi uzwa ama pains uma uya kusijabulisa nomlingani wakho zonke lezi zinto zidala ukudisturbeka kwesinye nesibeletho sakho ozongazi uthola ukuthi kwesikhathi ingane ayihlali endaweni eright ihlala ngaphandle kwamachubu noma eceleni kwamachubu noma kwenye indawo la singazi khona ukuthola ukuthi ingane ikhona eswini kodwa ingane izokhula kodwa ingane futhi izoshona so ezinye zezinto ke lezi ezidala ukuthi abantwana igcina bese uyithola usunama miscarriage angapheli lama miscarriage aqedwa nawo akudalwa nawo ukuthi usonama fibrils. Ngivumela dokotela Seyitolo. Mbona KZN TV sihle na dokotela abaphila abantu usuka kubaphila herbs okuyena sikhuluma naye sikhuluma ngenkinga umuntu wesifazana abhekana nazo njengoba nje kuyinyanga yabantu besifazana sathinte kakhulu wathinta imenopause okuyisigaba la umuntu wesifazana umzimba wakho usuke usushintsha nama hormones konke kusuke sekushintsha kahle kahle kusuke sekwenzeka konke ngesikhathi esisodwa wasathinta futhi le ndaba infertility lokuyiyona ehlupha kakhulu abantu besifazana eqeda imishado eqedwa ubudlelwano ukhuluma indaba enkulu ukuthi uyakwazi ukuthi ateste zonke lezo zinto lezo ukuze sheshe sivale le topic eyokuthi kahle kahle inkinga ikuphi kulomshado noma kulobudlelwano bethu siyaphuthuma itolo ke siyabuya. Asipende sikwamukela Mbonani KZN TV sabukela uhlelo lengqithi sihle nawo dokotela namhlanje baphila herbs dokotela uGazi kuyena sikhuluma naye namhlanje sikhuluma yona indaba yomuntu wesifazana ukuthi ukubaluleka kokuyinakekela ngokwempilo njengomuntu wesifazana enye indaba dokotela ngiyazi ukuthi sinama topic esiwahlelile namhlanje kodwa ngifuna ukuyisho yazi lento ye stress njengabantu besifazana sibhekene nezinto eziningi yikhaya ingane umkhwenyana basemzini abasekhaya emsebenzini inkinga sibhekene nazo ngigcina ngeumuntu under a lot of stress umzimba usubuhlungu akusavumi mhlawumbe kungaze kuyo affecta nasekamereni kunezinto engiyibalile phela stress is part of it ngoba once vele kwangena lezi zinto bekuvele kunelodo nayo nje ngaphandle kwale menopause lesikhuluma ngayo ne-infertility kuvele uneload yomuzi nomuzi lothi yengane makuthi awunazo ingane vele uyi-breadwinner kini unabantu nje obondlayo abahleli lapha abangafuni nokusebenza abanye kwakhona ukuthi awunazo ingane stress nako ukuthi uloku uhlangana nabazalwane laba engizothi angathi azithanga mzali emakhanda lo bekubuza ukuthi ushada nini abanye bekubuza ukuthi uthola nini ingane abanye bekubuza ukuthi yini ekuvimba ukuthi uthole ingane uyabona bakudalela istress ilodi ke umuntu esifazane enkulu ingakho ngeke ngithi
akakacheckwe lo partner wakho before ushade naye ukuthi right nekhanda because uma ezoza neload phezulu kwale load esesiyibalile kuvele kube ibhomu so enye ke yezinto leyo edala ukuthi umuntu esifazane abe nenkinga ezinye ezala lezi kade siyibala. Dokotela angifuna ukuthi usheshise kuleli phuzo kade lithinta manje uthi ngaphambi kokuthi nishada akake checkwe lo muntu oshada naye ukuthi emqondweni o right yini. Sengeke ngayizwa lento ngoba uma sihleli nesikhanselisa sishada nyaye nikhulume izimali nikhulume ngeingane nikhulume ngokuyiphatha akekho othi ake sihambe siyo checka umqondo ukuthi uphelele yini. Ushade kanti ushada nohlanye. Lalela aka sicheck umqondo kuphela wesisi sichecka nomzimba wonke ukuthi amaphatha ayasebenza yini. Asisifuna istress esingasidingile. Fanele udecide ukuthi uyangena noma ungeni. Mekuthiwa khona iphathi engasebenza emzimbeni kanti sizoyidinga. Fanele sidecide manje ukuthi siyangena noma sima ngaphandle noma sithi next customer please. Uyabo? So asicheck I'm glad ukuthi uthintele ecounseling. I do i-counseling vele njengomfundisi. So izona zonke into esidlula kuzona ukuthi senihambile yini no check amaphathi ukuthi ayasebenza. Alright sihambile siye kudokotela. Asiwa checkanga thina siye kudokotela. Umshini lo ngithi mina uya check usho ngisho ifunction yayo yonke into semzimbeni ukuthi yini efailayo and iveze njengama robot ama colors. And then masiqeda ukuchecka lokho siya check ingqondo. Iyasebenza ingqondo yalo muntu. Lokho nina niqala ngako kuyocheck izikweleti into okugcina leyo. Vele mawusuyithola izikweleti usukutshela vele ukuthi ingqondo ayisebenzi. Ingakho nezikweleti engaki ngoba vele kwangqondo ayifunction kahle. So namaphatha wa function just imagine umshado wa $500,000 only to find ukuthi awunayo umkhwenyana. Sure. I-private part ayisebenzi noma ingqondo ayisebenzi. So ezinye izinto abantu besifazane abafanele bathi take care of akekho umuntu ozokutshena ngale njengoba sengiyibalile ngaphandle kokumthanda go through yona yonke lento. Musa futhi ukufuna wena ukuthi umfundisi ozokwenza lento yonke umfundisi aye udokotela. You go to the doctor, you go emshinini, you go uhambe ochecka lapha ka ITC ikweleti ukuthi kanjani lo muntu ngoba ngasekwenzeka ukuthi ungishada ngemali yesikweleti kwayona le mali yomshado then udalela istress ke lesathe sikhuluma ngaso esesolidela ukuthi ugcina ungabatholi kwabantwana ugcine mawufika emshadweni wakho nobebudlelwane usufika usuyiscrap uvithizwe nje lo muntu lo ukuvithiza engakakuthinti ngendlela agula ngayo. So I'm not attacking abantu besilisa ngikhuluma lento ku both sides ukuthi yes naba besifazane khona abagulayo othi masumcheckile uthola ukuthi uyagula so fanele ba-check ubabili. Ngithi ke mangivala le topic ye infertility ne menopause kukhona i-critical part le ebengiyithinta egcineni yama fibroids. Uma unama fibroids usuke unamathumba eshubhini la kuhlala khona ingane. Amathumba lawo iwona adla ingane ngesikhathi iqanda kade lisanda kushaya. Bese lithi malivela afana nje notikoloshe straight avela ishaya ingane ayiqeda uthola ukuthi unama miscarriage time and again until uzulaphe ama fibroids adalwe ezinye zezinto esikhulume ngazo even ukuhlukumezeka kuyawadala ama fibroids ngoba kungena ne stress phakathi. So lezi zinto mengazange umuntu esifazana ayinakekele ubudlelwane bakhe ngisho basemsebenzini just imagine umphathi wakhe engazi ukuthi ukwi-menopause njengoba uhlanyela umnyeni wakho uzohlanyela naye. So naye uzomhlanyela umphathi uhlanyela nabantu nestaff usebenza naso ugcine uye kuma warning ugcine umphathi wakho yena umuntu okwazi ukunaka uzobona ukuthi sewudinga manje stress management udinga nje ukuthatha uyise kudokotela ozodila ne-stress sakhe azaveze ukuthi no lo muntu ngena ku-menopause futhi nenkinga ekhaya 1 2 3 emdala ukuthi akulesi simo aze abe umuntu ongakhiqizi into esilindele itarget esuke ibekwe kumqashi. So izinto eziaffecta abantu besifazane just imagine ke nokuthula nginomama obanjwe ilezinto mina ngiyingane ngi-teenager ngisese high school ngibheke university ukuthi ngiyofika yini. Ingakho namhlanje moya kuma social platform ufunda indaba ezimangalisayo enye ye cause yaloko kunga-understandani kule phase esisuke sidlula kuyona. Le phase njengoba ngishilo ngithi isi-early sivele iqale ku-35 idonse mhlawumbe iyophela ku-55 mube nenhlanhla
abanye ngenxa ungayi-understand akayiboni noma isiphelile ngoba ikhona la ihamba ifika iphele khona Okay. miqale mhlambe ku45 izodance u5 years at the age of 55 iyaphela umzimba ubuyela kunormal. Just imagine ke mibuyela kunormal wena usudivorceile awusekho kwakusekwashiswa nomuzi najahane enkantolo then usiyabuya ingqondo umzimba usubuyela kunormal uthi aqhutsheke nomshado usuqala phansi omunye uphathini at the age of 55 izinto esibhekene nazo ke leso. Ibalekile dokotela lento ukuthi sifundisane nje kwesinye isikhathi ke sifundisana ngempilo nje nendlela yokuphuma ezinkingeni ngaphandle kokuthi khona izinto esidayiselana zona ke sifundisane nje ngempilo yazi ukuthi lokho sifikile dokotela ukwazi udayise ngisho ngakhombila utho lapha phambi kwami awukakhombila ukuthi usafundisa nje abantu ngempilo ukuthi kwesinye isikhathi kwawena ungaphila ngaphandle kokuthi uthenge umuthi kodwa ngenxa yokungabi nalwazi ke sizoyithola ekuthena sigcina sesibadayisele ke abaphuze ugcina usuphuza yonke into abanye bagula nje umuthi ufika eceleni kombhede ungathi sitolo uthenge yonke into because I understand nanokuthi uphethwe yini ngakho ngithi kubalekile kubantu besilisa nabesifazane hambani niyoyicheck le nkinga ke esinayo nokuthula ye-menopause ikhona nasemadodeni. Asibone sikwamukela Mbulani KZN TV njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu sisahleli nayo dokotela ubaphila Herbs njengamanje uzoke esikhombisa izinto ezokwazi zisize kulezi zinto besikhuluma ngazo sithintile infertility sakhuluma kakhulu neindaba zama hot flashes sakhuluma ngama fibroids kancane nange stress kancane izona zinto udokotela zokwasasilekelele kuzona namhlanje dokotela ngizwile ukuthi dokotela ngoba abantu besilisa phela wena bathanda kakhulu awufuna ukuthi ubalahle yize kuyinyanga yethu kodwa ke thani halamuze kubafweni dokotela sidlule abantu besilisa akukuningi noma kukuningi ngibakhuthaza ukuthi methu umama uyocheck abese ngizoba check abazokhokha lutho kule nyanga kaAugust mayiphela ngizobe sengiqala sengicharge kodwa ngizoyichecka ngimtshene nediet umshini uveza yonke into ukuthi yini ofanele idle kanjani. Ezinye izifo ke eziningi nokuthula esinazo zidalwa idiet mayibhede idiet yethu vele kubhede uhlelo so la emthini yethu dokotela ngiyacela before siqhubeke ukhuluma indaba yediet uthi makubhede idiet kusuke kubhede uhlelo idiet mina njengomuntu omnyama ngizoyilungisa kanjani ngoba phela lapha ekhaya sizalwa nabafana nje mina fanele kuhlezi kupheke uphuthu inyama yenhloko inyama ngaphansi inyama yosiwe inyama bengithi ke mina nokuthula ke kwemazingeni aphansi ethu asikujwayele ukuthi njalo noma ngalithiwa kuphekwe ini sifake into ehlaza okay and into ehlaza moyipheka ngikhuluma ngecabbage nespinach ngikhuluma ngolethisi ngikhuluma ngobani lezi zinto lezi ezihlaza muso uyipheka zithi vithi okay sine alkaline edingwa umzimba elekelela umzimba ukuthi lezi zifo mayingena okokuqala lokho okwesibili uma ukwazi ukuthenga i drink ezoyizayo ngemali u28 ngeke uhluleka ukuthenga amanzi ilitha libizwa 95 cent okusho ukuthi kuzame lokhu engikushoyo ukuthi amanzi niwaphuzayo ayimbangela yokugula kwethu cishe u80% emzimbeni ogulayo ilamanzi siwaphuzayo omasipala akusafihlwa lokho ngoba even now babawaphuzi laba basilethela wona abawaphuzi bafika nalawa aseyigubhini uma uhluleka yilokho thola ulamula akube khona ulamula ekhaya ulamula mufaka emanzini ujika uba into yokudetoxa ya daily ngoba unalabantu abaningi abakhona la endlini ongeke ukwazi ukuthenga amanzi kuthina siaffordayo sishona emahardware sithenga ama filter lawa filterisha amanzi wasipala ngena kwi-filter ayibizi kakhulu le nto ayifike ngisho 5000 bese kuba umpompi lozosetshenziswa endlini ukuze ungawathenga amanzi uyabona kuthina esithi asinabo amanzi komasipala abantu abafaka amajojo bafaka amaphampu emakhaya amanzi ngesikhathi engene ebusuku angene lapha bese edlula kwi-filter ayongena endlini yaze yabiza into engikhulumayo now la sinomuthi okudetox ayisubiza ngo-stomach service u-stomach service wonke umuntu odla amaphilisi noma ngaba awaluphi uhlobo kufanele adetox once a month every month ukuze noma ngaba amaphilisane owasebenzisayo asize ukuthi ungagcini usuphathwa ama-kidneys kuzona zonke izifo nokuthula isifo esiyingozi abantu babalela ushukela abakhulume nge-HIV nani yingane lezo make waphathwa ama-kidneys kufa yonke into emzimbeni slowly but surely yonke into igcina ingafanishini emzimbeni so ama-kidneys ke adalwa yini adalwa ama-drugs ukuphuza utshwala kakhulu
uphuza utshwala ungafuni ukuphuza amanzi, uphuza amaphilisi every day, amaphilisi enhlungu siwathenga kuma container singawazi ukuthi ayisima kanjani, amaphilisi aphuzwayo ngaphandle kwe-script sikadokotela, incwadi kadokotela, ukudla inyama ngokweqile. Uma nje ukuthi wena mina ngidla inhloko kuphela awuvuza ukugula. So sidinga ke umuthi lo uphethe ukudetox. Kulento besikhuluma ngayo nokuthola ithinta phakathi emenopause, yathinta nemenopause yabesilisa, yathinta nemenopause yabesifazane, ama fibroids ne-infertility. Sinaleli Calport. Yes, leli Calport ihamba naleli. Khona elo umuntu wesilisa elibhaliwe elo email bese kuba khona i-female implant. La phakathi kunamaphilisi awu-10 akulasta isikhathi esingangenyanga ezimbili uwaphuza. Wonke lamaphilisi alaphakathi enziwe ngama-herbs kuphela. Awekho ama-chemicals afakiwe, sipowderishe nje imithi sase sifaka izihlahla nempande sase sifaka lapho. Sihlangabeza wonke ke lama symptoms ekade ngikhuluma ngawo afaka phakathi ungabathola abantwana, i-stress, ama fibroids and so forth. Yonke lento eyenza ukuthi umuntu esifazana angabi right. Uma sesikuthestile ngomshini sibe sesikubhalela ukuthi yini ozoyidinga noma kuthiwa uyithenga ngalelo langa kodwa usuyazi ukuthi uguliswa yini. Siphinde siteste lo baba wakho olokuthi wena ukwazi isisu sakho sibeletho sakho siyibamba ingane. Sibheke ukuthi imbewu unayo yini yena. Komunye uthi imbewu usha amanzi ama-Siemens lawa ngenalutho, equality ayisekho. So umshini wethu ubheka lo uzubheke ngisho i-movement ye-sex ukuthi iwubani percent usakwazi ukusebenzisa umzimba. So umshini uveza yonke lonto bese sikunikeza kona. Abantu ke ukuthola abazoza kumina abawokwenza ama-appointment aqondile. Umuntu menze appointment ungena ku WhatsApp noma ngene ocingweni. I-email ama-email ngiyawabheka kodwa kakhulu WhatsApp useduze kumina ngoba isikhathi esiningi ngiphambi kwegoli. Nginayo lo mina engiwathandayo amaphilisi. Ngiwathanda ngoba wathi liyabona nje into ene charcoal. Ithina esithanda ukuhamba imicimbi sihambe sidla. Sihambe sidla nezikhaftini zabantu siyosinda. Lawa ke amaphilisi waphethe kanye no stomach service iloko esithi mawusemcimbini ubona sekuphithizela kakhulu. Kanti khona nalo muntu ophakayo lapho ongamboni kahle. Vele uphuza inkomishi noma uphuza amaphilisi awu5 uhambe uyodla noma yini. Ngeke uzube nalutho. Angeke kube nalutho ngoba lento ishaw poison same time. Uma umuntu nje ephethwe edla upoison simphuzisa lo muthi stomach service bese iambulance ifonela ukuthi ingabseza. Uma ingane iqhumisa iphethwe isisu ikhishwa isisu sisebenzisayo noma ingane futhi ine-eczema inelonda emzimbeni sithela lento kubhavu bese sifaka ingane isigeze ngayo. Dokotela ngenxa yesikhathi sami ngizocela ukuthi nje sidlule kakhulu ngokukhulu ukusheshsha. Ngiyawukhumbula ubody guide engathi angiwazi kahle umlotha wezimanga. Umlotha wemanga uhamba kanye nalabo sawoti abathatha ama bath salt bahamba bobathathu bayikhombo njengoba beyikhombo kanje. Umlotha lo ugeza ngawo la bese siba umlotha osusa amathunzi loyi. Angithi wena kade uhambile uvakashile ngeweekend buya kugeze noma khona into ejombile ongayibonanga kahle noma nokulunywa komzimba noma namaphupho ongawaboni kahle. So sigezana ngalomlotha sochele nala silala khona. Abanye ke bayabacamthi lo mlotha wamandiya akona umlotha wamandiya lo. Owamandiya wakho ngedumbu zabantu siyakwazi lokho. Ingakho abanye besebenzisa wona baphinde basangane. Asihambe dokotela isikhathi asisenaso. Utholakala kanjani dokotela nokuthi mhlambe just 1 second uma ngifuna ukungena kwi-business ngenze njani? Bufuna ukungena ku-business si-trainer mahala. Si-trainer mahala ujoine mahala bese uthenga i-product ya 5,500 isiqaliso esiphansi leso lo product sikuzokwenzela u10,000. Then sikutrainer same day usuku olulodwa training because okunye sisuke sesikusupporta usendleleni. Dokotela sephi inombolo zocingo? Inombolo zocingo lezi ezivela lapha ku screen 082 961 4021. Siphindele dokotela 067 878 2656. Email info@baphilaherbs.co.za. Dokotela asibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Amazwi akho okugcina sesehamba. Amazwi ami okugcina athi uma ungafuna ukudla njengomuthi uzodla umuthi njengokudla. Zinakekele akekho umuntu ongakunakekela. Ukuthandaza kuphela nokushisa impela. Amazwi okugcina manje usuyasonga wena. Ukuthandaza phela akwanele. To take care of your body it's your duty.
akona umsebenzi omthandazo akona umsebenzi wempepho shisa impepho uqede ugeze ngamanzi leso siwasho ugeza ngaso emfuleni noma empophomeni but mubuya lapho naku ukuthi udlani nokuthi uphuzani nokuthi uyiphuzaphi akona umsebenzi kaNkuluNkulu namathonga lowo hey yaqinisa kodwa ke it's fine asibonge dokotela ngesikhathi sakho nokuthi sivakashele endlini zomsakazo. Sibonga kakhulu. Thank you so much. Asibonge Mbolani KZN TV sibonga kakhulu udokotela ukhuluma indaba ebalekile uthi amathongo noNkulunkulu ngeke bekwenzele lutho uyazi ukuthi njengoba ukhuluphele njengoba udla kuze kweqe nciphisa ekudleni unciphisa esitashini ukhulumile futhi udokotela ukuthi kwasona isitashi njalo siyinkinga noma ungathi uzithanda kanjani kukhona ukubi esikwenzayo emzimbeni ngiyakuthemba ukuthi abantu besifazane kuningi nekufundile namhlanje ngoba sithe udokotela akafike kuyo lenyanga le ukuze sibhekane nabantu besifazane senze sure ukuthi abantu besifazane bayaphila okwakho ukuthi umthindi udokotela kulezi number ibhaliwe la escreenini ukuze ukwazi ukuthi sizakale mina nawe ke sesiqedile asibona ngokuzayo senthanda